Ngicela ukubingelela nguManguthuba Nsangoma esibhulonyezi ngesibhulawa amathambo, umphathi wekhwalo sandla sensimbi, Sigwebo sentambo edleza ebomvu zamadoda, umthelajelo wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje ngizochaza ngoba bangibuza ukuthi mkhulu ilumbo lingena kanjani umuntu. Ilumbo kuyaba khona ilumbo lokuthi mawulele ebusuku umuntu athumele izilwane, uzibone wena uphuphudla kanti udla zona izilwane, noma udla lokho osuke ukudla yena asuke efuna ukuthi wena ukudle mese iyangena kuwe lento ngaphakathi. Kokunye kuyenzeka ethi umuntu abekele umeqo kanti lowo meqo uhamba nani nelumbu mese iyangena lento. Makuthiwa unelumbu uhlale wazi ukuthi ena kusuke khona izilwane lapho kuwena, ngoba ilumbu lihamba nezilwane. Ngoba umuntu uma elithumela ulithumela vele lithi malifika lapho lize lihamba nje ngomoya lize liyongena kuwe suke lihamba ngani ngezilwane, ngoba usuke engakufunzi engekho endlini kodwa lento iyangena kuwe, kusho ukuthi lento ihamba nani, ihamba nezilwane. Yikho-ke isikhathi esiningi ezothi umuntu mkhulu kunento enyakaza ngaphakathi, kuthiwa nginesilwane, lesilwane sengisilahlile kodwa asisuki kimi. No, wena unelumbo elihamba nani nezilwane. Ley'lwane vele zizolala nawe. Ley'lwane vele zizokucindezela ebusuku. Ley'lwane vele zizokuphuphisa kabi ngoba nazo zini ziyizilwane. Yabo. Nomunye efike lingene lelumbo la ngaphakathi kuye. Mase selingenile mase yehle emzimbeni. Kusho ukuthi ley'lwane zidla ini? Igazi kuyena. Ilumbo lihamba nani? Nesilwane esuke sithunyelwe ngaso. Asibuyele emumva sifike sihlale kuwe. Ilumbo-ke mawulapha kudingakala ukuthi ubeke phansi umoya ukwazi ukulapheka. Akusinto yosuku olulodwa kodwa kuyinto yokuthi ulashwe yona igcine iphumile kuwe. Ngoba okunye futhi-ke okushaya abantu kakhulu uma uzothi umuntu mkhulu mina ngihambile ngawuliphalaza kwaphuma inyama ngawuphalaza kwaphuma ini. Ilumbo waliphalazwa. Njengoba uphuphudla kumele liphume ngendlela wena elingene ngalo kuwe. Yabo. Ilumbo aliphalazwa. Into ephalazwayo idliso. Idliso nje othi udliswe umuntu wakho, udliswe ubani, lento uyakwazi ukuyiphalaza ngoba uyidlile life. Into kamoya ngeke uyiphalaze, kumele iphume ngani ngokomoya ngoba kuwe isuke iyini, isuke uwumoya kuwe. Yikho-ke ngithi kubalulekile ukuthi abantu bazi ukuthi ilumbo lingena kanjani njengoba kade bengibuza. Ilezo ndlela lezo ey'ngenisa ini ilumbo. Siyathokoza uManguthuba. Okunye kuyenzeka thola ukuthi wena unomuntu wakho mayefika lo muntu wakho uma esezama ukukubamba mhlambe ngemithi ethize egcoba kuphi mese nithi niyalala mese liyangena, likhona nelumbo futhi elingena ngaleyo ndlela kuwe. Siyathokoza uManguthuba.